Sanibonani wengane zakwethu uKodole okaNkomgodolo umfana udaba-ke niyalwazi. Cha Shelembe uzenze wena othinta inyoka isemgodini iyithulele wadecide ukuqondana nayo. Ayikho-ke nami into engizoyenza sengiphezulu kwakho-ke impela ayikho futhi into engizoyenza ungixolele. Ngicela abantu baseBaqulusini nabantu baseZululand ngicela nisondele la eduzane ke sinje ukuthi nqumnqum sithi ukuxoxanyana. Lalelani no wonder uShelembe engenendaba nendaba nomphakathi waseZululand kanye nomphakathi waseBaqulusini. uShelembe-ke nginitshele akuyena phela owendawo lapho wale koPietermaritzburg kwaNdonga ibomvu la akawakhona. iDA kuyazi ukuthi vele abantu abamnyama yabenyanya yamthatha uShelembe yazomdeploya lapha eBaqulusini ngoba uShelembe useBaqulusini ngapha uyikhansela eBaqulusini eyoba ngale eZululand nenganalo kuyiqiniso lakhona. uShelembe lapha uye ngo-60% lapha eZululand ngala eBaqulusini uyikhansela akuyena owakuleya ndawo. Ingakho nimbone ebhubhudla yonke into engenendaba nje. Ngifuna ukuthi uShelembe mawuye enkantolo uyele into yaziyo hamba oEdeli ngiyicala njengokubusha uthi emva kwebhodi lamaphoyisa nje noma ungigwajisa noma ubuwenzani angikwazi. Shelembe uma kuthiwa lapho kuBaqulusi nilwa nenkohlakala egcwele lapho Shelembe ngoba ngiyakubona ukuthi udefender abanye babangani bakho uyazidefender nawe at the same time. Why ungabe ube nophenyo lwalapha lenkohlakalo enuka phu lapha eMasters la kufikela khona zonke izinto zikamasipala? Angithi nina nifike nihambe niyosubmita ama invoice ukuthi kuzosimende nithi nizokhandela umphakathi emva kwalokho izinto obekwe eMasters. Nihambe niyokwakha amabhilidi lawe niwakhile lapha ngoba into zami zonke ngiyibhale phansi ngihlelile kunemizi nje elapha ezitezi imizi yakhona lapha enseka enikhanda ngemali kamasipala. Uzofanele nilandelelwe Shelembe ukuthi ngempela lezinto eninazo noma lemizi eninayo isemholweni wenuni. Shelembe nginawe shaqa ngithinte wena ngisukelile. Ngifuna nje ukunikeza ubufakazi ukuthi uya kuleyo nkantolo ubukwazi ukuyela kuleyo nkantolo leyo. Ayithi uyangizwa ngithini? Shelembe lalela umphakathi namanje usalindile. Weza umphakathi ukuthi wathola into embi. Kuthiwa wadutshulelwa imoto. Uphenyo lakhona lihamba kanjani weShelembe? Uphenyo lakhona anina sena vele nadublela imoto ngoba nifuna ukuthi nithola ama-bodyguard uvela usukela udubula imoto. Luhamba kanjani uphenyo weShelembe? Ngicela ukubuza nje ngiyayibuzela nomngani wakho lo munye owenza njalo naye wadubula imoto. Uphenyo lihamba kanjani? Ngiyayibuzela nje Shelembe. Kulungile kwayenza leyo nto okudubulela imoto wena. Wathola ama-bodyguard eBaqulusini, wathola ama-bodyguard eZululand, wahola kabili Shelembe, wahola eBaqulusini, wahola eZululand, kodwa ama-bodyguard awodwa. Nixebelela umkhoma Shelembe, nixebelela umkhoma. Ama-bodyguard ayi-1 but uhola ngapha eBaqulusini uyohola eZululand ngemali yomphakathi okumele ngabe nakhela ngayo umphakathi Shelembe. Hambane eMasters manifuna ukuthi kuseshwe niyosesha lapha eMasters. Nifike nisubmit invoice mayokwenza into lapha nifike niyishintshe phambili nithenge izinto ezithandwa yini ngemali yomphakathi Shelembe. Imondlo ibolile phushu imgodigodi amanzi awekho bahlushwa ugesi imondlo kodwa uzoba busy ugijimela inkantolo Shelembe. Ngifuna ukuthi noma nithi ningithuma uphuthu ngibe ngilikhulumile iqiniso akekho umuntu ongayuhamba la emhlabeni. Uyabona njengamanje mina ngikhathele ngidiniwe yini ngisho kumkhonto wesizwe uma kuthi usuba phethe omasipala ayikho neyodwa imeya eyokingafuna ukusebenzela umphakathi, alikho nelilodwa ikhansela eloko elingasebenzela umphakathi bese kuthiwa ngiyathula. Uma uNkulunkulu esangigcinile ukuganga lento eniyenzayo nenza imess up lapha kumasipala waseBaqulusini. Funeka kuphenywe umunicipal manager, kuzophenywa amakhansela, kuzophenywa odirector, kuzophenywa ama-official kamasipala. Awubizi SIU ikiyophenya yonke lento eyenzeka lapha. Ungisukele wena Shelembe
mhlawumbe ucabanga ukuthi nginolwazi oluncane ngiliphethe lonke lunobufakazi funa nginitshele uyabona nje lalelwe Shelembe ngiyibhale zonke into zami uyabona nje kunomgwaqo lapha opresident lo mgwaqo o1 km uthiwa lo mgwaqo udle 12 plus minus 12 million lwemgwaqo o1 km nithule nithini Shelembe ningabi nosesho kuyo yonke leyo nto angithi abangani bakho bonke lapha idolobha iFryhead ama street light kumnyama tsu edolobheni lase Vryheid akunama street light abantu babanjwe inkunzi leVryheid abahamba ngokukhululeka nikhona nomasipala Shelembe uya defend okokuqala uyena owalapho kuleyo ndawo wena wase Pietermaritzburg wa deploy iDA lapho ngoba ifuna uzocindezela abantu abamnyama but you are busy uthi ngithanisha igama lakho ungibiza ngesimaka uShelembe awuhambe uyovulela into eserious amacala anikezeni umphakathi ama service delivery sesikhathele manje we are sick and tired ukuncengana nani ngoba kuthiwa niyesatshwa nithumana uphuthu khohlwani bafana ngicela nje nikhohlwe impela mina noma kungathiwa kwenzakalani ngasiphi isikhathi I don't care ngikhathele yini Shelembe awuthi ngikubhekelenye uyabona nje kunebhilidi elibhekene noShakers ngifuna nje ukunikeza elibhekene noShakers ibhilidi ade lipendwa nini ibhilidi plus minus 2 million lelo bhilidi lelo kodwa kunamhlanje liyavuza udlala inyoni phakathi aliqediwe kodwa imali siphelile lo kade lenza usehambele nemali weShelembe lalela hambela into okuyiyona ke enkantolo njengamanje njoba ngibona ngijulukela ubala seniuchaphaze kakhulu umphakathi waseBaqulusini koVryheid Mondlo kuyale koZululand senibachaphaze kakhulu abantu many years nenza nje lento le khohlwane impela manje khohlwane impela uyabona nje lapha elokushini eBhekuzulu akunamanzi ugesi uyahlupha ziningi into ehluphayo amanzi eBhekuzulu baphuza amanzi ongawazi noma avela emfuleni noma avela kuphi kodwa bayawabhadalela nithule Shelembe ukwazi ukugijimela nje lezi zinto ezinkantolo hey weShelembe ngizokugila mina ngizokugila Shelembe uyezwana bese weShelembe kunento engizokucela yona ngoba ngathi uyakwazi ukuvula amacala awuye lapha uyovula icala uvulela udirector waka technical service ngenkohlakala egcwele lapha ukuze ngibone uyakwazi ukuvula amacala ayintweni uyakwazi ukuvula amacala mina angina email anginalutho weShelembe ngikutshele angina email anginalutho nje lawo masamanisi lawo wathatha wanikeze othanda ukubanikeza wona benze lento abafuna ukuyenza mina ngeke ngize ngithule nichaphaza umphakathi ngumkhonto nje ongapendiwe umkhonto wesizwe angeke nje Shelembe khohlwane sekufike egcineni ke manje nginitshele ifana nalento eyenzeka lapha ngakithi eMsinga ilokhu ngazalwa nje ukungibona nje ngingaka sengize ngiqhakaza impunga kuphethe iqembe elilodwa inkatha lengasekhaya kufanele ukuthi kulokwaphatha iqembe elilodwa kube nezinto ekuthiwa sakhala ngazo namhlanje ngineminyaka emithi mina iphethe inkatha eMsinga kodwa namhlanje kunezinto esisakhala ngazo kufanele yini lokho nisenze iphukuphuku uShelembe awuhambe ngakini eMaritzburg usuke lapha eBaqulusini ngobuzela ukuzoxhaphaza abantu unama bodyguard wena ahola kabili kwakusaphethe uThula Sizwe seyimeya lapha elokhuzaneni kwakuse uThula Sizwe wagadwa ngapha kodwa kwama bodyguard awuthi uxebula umkhoma ngakini ungayenzani lento Shelembe hamba kuyovula icala eliqondile njengamanje angiqedile Shelembe ukuthi nje yangicasula lento oyikhulumayo yangicasula kakhulu indlela nje owenza ngakhona ileyo nto nje ngiyithathe ngayibhala ngayishicilela phansi zonke indaba zakho fanele ukwazi lokho yangicasula lento enenza kubhlungu ukuhlukunyezwa komphakathi nidla imali umphakathi mawuthi uyakhuluma niyawubulala ngoba ningalifuni iqiniso hayi ngavele nikwenzayo khohlwani bafana ngumkhonto nje ongapendiwe bani baseBaqulusini umkhonto usufikile manje akekho yoke ngene beyimeya eBaqulusini kuthiwa umkhonto bese kuthiwa wenza lento eyenziwa lapha eBaqulusini akekho ngikhona mina ngila ngeqiniso ngilwela abantu abamnyama nje kuphela iyona into engiyoyifela emhlabeni khohlwani phela ngavele hayi chithoms bayo bye weShelembe
bye.